noyise ababazalayo ngqo abakaze baba namathune makubo wafuyisha wadliwa izinja ubaba wakho kini wena zanga ngcwatshe namhlanje makuthiwa ithuna likayihloniphi kusho isisu senja esathola ubaba wakhe ebolile lapha ehlathini wadliwa izinja akanathuna kini emndenini kodwa namhlanje ufuna inhlanhla uyayithola kanjani inhlanhla uyihle ngazange abe nethuna kini wadliwa izinja kodwa namhlanje wona methi waganwa funa wakho umzi kayihlo ubizene emsamo empephweni uthi baba nangu umzi engikwakhela wona uzobiza le ndoda engenangcwabe yadliwa izinja khona njengoba utshelwe izangoma zithi ubaba wakho wadliwa izinja wafela ehlathini mawukala wenza umsebenzi ukala kanjani umuntu ongamazi uthi wafa kanjani kini mawukala nje umhlabela noma imbuzi ukalaphi njengoba utshelwe izangoma nje ukuthi uyihlo wafa kanjani ngoba umuntu wafa kanjalo into yokuqala afuna ukala umgeze umthanda umfake ekhaya kodwa uzwa kulabantu abagulayo athi wena uyihlo yakhala entabeni ufuna umenzela umsebenzi ugijima uyohlaba inkabi yenkomo kini uhlabela umuntu ongakwazi ukufa kwakho ukuthi emndenini ufe kanjani udeni ukuhlaba nongahlaba uthi kuyafana kanti umuntu ohlabayo nongahlaba abafani kodwa umuntu ohlabayo nongahlabi uzobona ngathi bangcono longahlabi wena uyayenza nini sesho umuntu omhlabela uthi mefile kini ufe kanjani yakhona umuntu noma ngathiwa uyindoda uyihlo uyakuzala noma umkhulu wakho engafanele ufe ngisho noma inkukhu ngaphansi kwegama lakhe emndenini ingakaze kuhlangana umndeni uxoxa indaba yakho uthi beyindoda athi iphethe kanjani egcekeni kuyimali umuntu ehlatshelwa noma yini emndenini bonke abehlala phunyazile bakhumbule amen ngoba silapha nje abanye bobaba bethu noma omkhulu bethu babulala imizi kulamadoda esinawo namhlanje aganiwe kodwa inkinga ukuganwa kwawo kunemizi echithekile bayibulele bona namhlanje bahlala lapha emjondolo uhlala nomkakhe la wabulala umuzi ekhaya onini omzalayo ngisho noma ngafa namhlanje uzoba nenkinga uthi uzongcwatshwa ubani kodwa nomfazi wena uganiwe njengoba uhlale nomkakho lapha emjondolo uyihlunyoko ehleli yedwa kini methwa manje uma wakho nje bese mdala kangaka akuwe noma ilambelelo yosizo ubani emsiza abanye sinabo la lento kabadeyisho wathi nexabana nomkakhe uyazi njengoba uxabana nomkakho wayinkomo mhleza nethiwa yifa wathatha inzilo wayibeka emzimbeni wakhe ningakaze nilungise indaba yenu nobabili ngoba kungenile ukufa kuwe ngoba kungenile abanye-ke bagijima nabafazi bamangena kodwa umfazi wayinkomo amlobolile umshiye engenamuzi wagijima yokwakha umuzi kamfowabo ngoba umfowabo wayakhile wagcina ufa lo muzi womkakhe namhlanje umkakho wambe eqashe emjondolo la ehlala khona wambe ehambe engena emkhahlweni noma emkhasweni ehlala khona ubulala umuzi wagijima nomfazi wengena abanye sinabo la ifudumala ayikho inhle ngisho emshadweni abahlala kuyona inkinga eganweni wakhe lo muntu osomlobole kwesibili ungena kwayiphi indlu kineyoba umfazi sinsizwa imizi yobaba ingafi amen ukuganwa komfana noma ungaganwa kangaphi kodwa ukuganwa kakho unawo lumuzi umfazi oqala wakho omlobolile makwenzeka umthatha lo makoti wesibili khona uzongena kwamuphi umuzi ngoba unawo mhlawumbe omunye uchithe wena ngezenzo zakho kini emndenini baningi abantu namhlanje ongathola ukuthi emakubo baxabane nemndeni abanye baxabane noyise omnye agcine ebulala uyise omzalayo
Uyazi kunabantu lapha oyise baba bafe ngesandla sabo. Ubaba wakho nje obelethuna kina akuyena abulawanga uwe. Bangapha abantu ababulala abafowabo la isambana. Uyazi kunamadoda amemsama ashisa impepho emzini kamfowabo kodwa izandla zakhe zigcwele igazi lalomuntu oshisa impepho emzini wakhe. Uyayivuma nini iqiniso ey'nganeni zakho lezi ey'zalwe umfowenu ukuthi uma wena akekho emhlabeni wabulawa yimi zasibanga iy'nkomo za-antweni? Ma umemsamo lapha emzini kamfowenu oshisa impepho uphume emnyango ulibona ithuna likamfowenu kwenzekani enhlizweni yakho? Kwenzekani enhlizweni yakho? Wambulalelani umfowenu? Uyalivuma nini iqiniso ey'nganeni zakho ukuthi bantu bami ngicela ningangibisi lapha ekhaya bengenza umsebenzi ngoba mina uyihlo wabulawa yimi? Uyavuma kusona? Wonelani umsebenzi wakini? Abanye amakhosikazi lapha baganile kodwa ibona namhlanje abagaya utshwala emzini yamadoda. Ugaya utshwala nezandla ezake zagona enye indoda kwesinye isibongo kodwa umfazi eganile umakhosi. Uyazi naliphunga lendoda liyanuka kuwo. Ugaya kanjani utshwala emzini wendoda kuze kubekwe kuthiwa umancishana lapha emsamo ubekwe emsamo ugaya utshwala wena nezandla ezakugona indoda engakulobole kodwa umfazi uganile. Uwenza kanjani kulo mamusi? Unyazi lezulu kwelehle nathi sonke lapha ndlweni abadlulayo. Ushembe unyazi lezulu asikhumbule sonke ke. Amen. Amen.